Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kwi-Itonga ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi-ke uMbongeni uzobe siyamgubha-ke uMakhumalo efuna nje ukuthola zonke iy'mpendulo mayelana nokuhlambuluka kwakhe ukuthi wake wathandana noNtanzi. Guys-ke siyakhumbula-ke kuleli viki ukuthi uthe nje eshunqisa lento ayinikezwe uGumede, hhayi uNtombo wamane wageqa amagula wakhipha iy'mfihlo zakhe ebekade ethi sophinde ayikhulume noma ayitshele umuntu. Manje-ke uMbongeni usafuna aqhubeke lapho akhulume konke uMakhumalo-ke akasayingeni leyo. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi uzobe siyamsabisa-ke uMakhumalo amtshele ukuthi lalela, ngizohamba ngikwinduna ngimtshele lo baba uNduna ukuthi wena wenzani ngesikhathi usashade nomfowethu, kodwa uMakhumalo still ngekafuni ukukhuluma yonke into. Uzobe siyamthatha-ke uMbongeni amise laphaya kwinduna ebese-ke amhlambalaze igama lakhe libukeke kabi emphakathini. Kodwa-ke uMakhumalo kuvezwe ukuthi ngeke adike ibale kunalokho uzophindela le koMagwaza ebese esusa impi amtshele ngqo uMbongeni ukuthi uhlanganaphi ey'ndabeni zakhe nemijolo yakhe, ngoba phela akasiyena umyeni wakhe, yena wayewumyeni kamfowabo. Guys, kusazoshuba, kusazosimbakala, kusazoba yeyi lithi guys. Okunye-ke kuphinde kwavezwa-ke ukuthi kuzoze kuphume ngisho ikhali, ibhamu izobe ndize emoyeni, njengoba nje kuzobe kuxabane udweshu phakathi kukaMakhumalo benaye phela uNjinji. Manje-ke abangacacisanga ukuthi uBanele uzobe ikuphi kwenzeka konke lokhu, ngoba abasho lutho ngoBanele. Ngabe kusho ukuthi-ke uBanele uzomvuna yini unina kule senzo lesi asenza, noma nje uzoshaya engathi akaboni, noma mhlawumpe uzongenelela-ke agcine lamulela yena unina ebese emtshela-ke uma bomncane wakhe ukuthi akaphume ey'ndabeni zikanina. Sobona-ke guys ukuthi ngeviki elilandelayo iyozala Nkomoni. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uPhinda uzobe setshala imbewu yey'nsolo laphaya kuNtanzi phakathi kukaZama benaye uBanele. Siyakhumbula-ke ukuthi uBanele benoZama-ke manje sebeyahluleka ngisho ukuy'bamba phambi kwabantu bonke balethelana iy'khafutini. Manje-ke kwenza ukuthi uPhinda acasuke ngoba phela usesebenza laphaya noBanele. Uzohamba-ke utshela uNtanzi ukuthi gada lo mfana akazile kahle kwindodakazi yakho. Siyazi ukuthi wenzani-ke kuBanele ngesikhathi ethola ukuthi benoZama bayabonana, wamane wathuma iy'gebengu zambulala same time zaqeda ngaye. Manje-ke mekutholakala ukuthi noSanele wenza okufanayo, kazi uzophinda yini uNtanzi abe nesibindi sokwenza isenzo esibili kwiy'ngane zandawonye. Guys, asazi iyozala Nkomoni, kodwa uPhinda naye ukwenza konke lokho nje udliwe umona ngoba uyamfuna vele uZama, hhayi ngoba nakhe emkhathalele. Uyabona ukuthi uma uZama emuva on noBanele, lokho kusho ukuthi uzophunyukwa yiqatha ebekade selibhekile vele lo mfana. Kuphinde kwavezwa-ke ukuthi u-Iminathi-ke njengoba esebuyile laphaya koDladla uzobe-ke siba nesicelo esizoshaqisa amakhanda wonke umuntu laphaya koDladla. Guys, siyakhumbula-ke ukuthi u-Iminathi wayethi yena ushade noNkosinathi, kanti-ke emva kwalapho ugcine emlaxaza-ke uNkosinathi ehamba nomunye uBen 10. Manje usebuyile uGirl uthi nje yena uzozilela umyeni wakhe uNkosinathi. Kanti-ke lesi sicelo siyangisolisa guys ukuthi mhlawumpe uzothi ufuna ukungena ulethe okuhle, ngoba phela ngesiZulu kusho ukuthi uma ukuthi umakoti usaseyingane kanti umyeni wakho usheshe wadlula emhlabeni, kuvumelekile ukuthi agane omunye wabafowabo. Ngathi-ke uGirl akazulinda ukuthi abantu abadala kube ibona abaprophosa lokho, uzoyiprophozela yena. And angikusoli lokho ngoba vele wake washo ukuthi yena usey'funela ulethe okuhle esaphila ngisho uNkosinathi. Hey guys, kuphinde kwavezwa nanokuthi-ke uzobe siyazama ukumchama-ke ulethe okuhle. Phela u-Iminathi siyamazi sonke ukuthi akaziphethe kahle, uzozigcina selutheka-ke ulethe okuhle ebona sengathi impela kufanele ukuthi amngene unkosikazi kamfowabo. Guys, kanti-ke umndeni wakoDladla-ke uzobona engathi nje yonke lento nje ududi uqobo lwayo akumelanga ngabe ulethe okuhle uyalutheka eluthwa yileya ntombazane. Umbuzo wodwa-ke guys ukuthi ngabe ngampela ulethe okuhle uzohluleka yini ukubona ukuthi le ntombazane izodlala ngaye, noma uzomane agajwe uthando agcine impela esethatha isinqumo azogcina yisola ngaso ekugcineni. Aphela lapho-ke guys amanqampunqampu anamhlanje. Ningakhohlwa nakulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandelayo ngoMsombuluko kuze kube uLwesihlanu. Ningakhohlwa-ke na ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time.